Udaba-ke lase luyaqala-ke liyaqina ngoba phela unkosikazi wakhe akayazi nganyama, akaze azayibona. And umfundisi akanazo iy'ngane, okusho ukuthi ingane abenayo eyami. And kuthiwa akanayo uma wakhe kade ashona. Shuthi emshadweni wakhe umfundisi akayitholi iy'ngane wayithola, ngicela ukusebenzisa igama, wayithola ekhwapheni okuwuwena. Ekuhambeni kwesikhathi mina ngakhulelwa. Awu. Mase sengikhulelwe ngimtshela ukuthi ngikhulelwe, waqala wehlisa iy'nyawo angabe sanginaka. Ngamtshela futhi ukuthi sengibelethile. Wangibeleka wangabe sangena wangibhlokha ukuze nje ngingambangeli isicefu. Mana-ke ukhulelwa nje awukaze nelilodwa ilanga uye kwakhe. Sibingelele babukele emakhaya, sibingelele la khona okufinyelela khona lo mbukiso wethu namhlanje. Bafowethu lo phambi kwenu uSiyabonga wakamkwena, unsizwa-ke lo Zimbizi Bafazi Mfuqephe uncisha uthando ukhethe kunamanje safakhwesefhlanga lento 12 new yini. Bafowethu ngicela musangene ekhasini lethu, usubscribe, ulike, ucomment. Khumbula ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba nomfoko Sibiya lana. Awubangene bathi igama Siphamandla umfoko Sibiya ngiphuma phansi emntu bankoma ixosha. Bathi nguhlanyo ladla uhlanya lamitha. Uhlanyo ladla uhlanya awubuthi asangitshela ngani sishole shadisi. Njalo nje asabe kuthiwa nguhlanyo ladla uhlanya lamitha. Hayi wefuthi into esonkile lamuhla ngazi kwenzakalani ngawo. Wefethu ngicabanga ukuthi nomakoti naye iphutha into othi angabi naye. Nje. Hayi bafowethu ngiyacela lapho ohlelweni usalibuka nje mawukuthi awunayo umuntu ohlekisana naye ngicela ungitest. Hayi sifuna ukuthatha abantu abantu kodwa kulungile mbukeli usekhaya cha la Masibusane TV no namhlanje sithe sithatha uhambo yazi sihambe sahamba saqumbola intaba siphansi eRichmond Farm kunosisi laba futhi unendaba ende eshanqisayo kodwa soze ukuthi usiphatheleni so somthatha nje naye simbeke khona la achaze istory sakhe kunjalo mfoko Sibiya ngoba sila eRichmond Farm sibhalele usisi Masibuyisane show Masibuyisane TV show. Usisi lana unenkinga mfowethu, ngifundile mina inkinga yakhe kancane kodwa usisi unenkinga yokuthi wathandana nomfundisi. Umfundisi lo wajike wabaleka sebenengane. Wasala usisi wayeseba nenkinga la khona ingane khona isisala isinenkinga isifuna ubabwayo kodwa ubaba usebalekile ingane yagcina iphelele ekuthenini iyaphangalala. Okuwukuthi imbukeli udaba olunzima kakhulu lolu udaba olucayi okungeke kube ukuthi isonto mfowethu ishow yethu izoba ngoba sisuke sibili ngathi singadinga ukuhlala phansi na usisi sike sidikide naye lolu daba. Ya mfowethu Mkwenya khona indaba ezimbi lezi kodwa mosathi engathi usisi waba nengane nomfundisi sothofa into kanjalo so ngivele ngikhumbule lapha nambukeli le ukuthi abonje abeke mhlambe kuzosixoxela ngalokho nama angazi mbukeli kodwa asihambanga sa go through ne-comment yakho usisi kodwa into esizoyenza simlandile njengaMasibusane TV show sizombeka la usisi bese yachaza ukuthi ngaba bondli noma khona okunye singakwazi yena ke sobe sesichazela kabanzi ukuthi kahle kahle ithini into ngoba ngiyathi siyezwa ukuthi ingane lapha kuthiwa ngathi ibe nenkinga kodwa ngeke ngande kakhulu. Siyabonga kakhulu mbukeli, siyacela-ke njengamanje uhambe kanye nathi uqhubeke uhlale kwi-show yethu usubscribe futhi for more videos. Siyacela uhambe nathi sexis. Danko. Siphinde sibingelele mbukeli sesikuyena usisi. Khumbula ukuthi sise-Richmond la isikhona sesinayo usisi ngakho sisi wami siphinde sibingelele kuwena. Lo phambi kwakho siya umfoko Mkwena lo ngihamba noSibiya la uSontoba. Sisi wami ubusuka sichazela igama lakho kodwa umbukelo osekhaya uyafisa ukwazi ukuthi sinobani kahle kahle la. Okay, nami ngiyanibingelela igama lami kuZinhle kaMxengwa. Okay, usisi wami uZinhle kaMxengwa. Isikuphi? eRichmond. Okay, seRichmond. Sisi wami ubhalile la udaba lakho salibona salisukumela phezulu ngoba kubuya kuudaba oluserious kakhulu ongathi lithinta nokufa phakathi. Sisi wami sacela ukubuza ngabe usibhaleleleni sisi Masibuyisane show. Okay, ngibhalele Masibuyisane show ngoba bese ngizwile ukuthi khona isike yabasiza.
So ngasingacabanga ukuthi nami mhlawumbe ingangisiza kolwami udaba since ngingenaye umuntu ebengambikela and ingakho futhi ngithe ngicela ngingangibizi because abanye abantu bazongijaji. Mhlampe mfowamkwena engingakubuza nje kudadewethu njengoba ebhalele thina futhi unesikhalazo ukuthi akekho umuntu ebengambikela. Ngabe dadewethu ekhaya uhlala wedwa noma khona abanye abantu ohlala nabo ekhaya? Ekhaya mina ngihlala nosisi kababa wami aunt. Ngihlala naye nomkhwenyana wakhe. Kancane sisi wami ngicela uphinde uchaze ngenxa yokudlula kwebhasi. Mbukweni lapha ekhaya siseduze nomgwaqo ibingekho enye indlela ebesizoyithola since singekho eduze kwamashu la isihlala khona. So sisi wami sicela uphinde uqale phansi, ekhaya uhlala nobani? Ekhaya mina ngihlala no-aunt wami, u-aunt wami uhlala nomkhwenyana wakhe. So ibona nje abantu engihlala nabo abazali bami. Okay, ngiyakuzwa sisi wami. Okunye futhi mbukeli sophinde sixolise kakhulu futhi ngokungamvezi usisi. Ucelile wasinxusa ukuba singamvezi ngenxa yodaba lakho sabuthi abantu bazomjaja. Ngakho into ebesicela kuwena ukuthi ulalele nombono wakho ukuthi wena mhlawumbe ungamsiza ngokuthini usisi wami kule nkinga le yabhene nayo Sontobe mfowethu. Ya impela ngoba khona usizo uyalidinga kodwa ake sithathe umlaleli simbeke ukuthi akalalele usisi usazosichaza isitori sakhe ukuthi wenze njani. And usisi for sure usazochazela kumbukeli lapha ukuthi indaba engakwazanga ukutshela abafowabo ahlala nabegcekeni akhethe le channel ukuthi cha le channel lena azobeka kuludaba ukwazi ukuthi umsize. Ilapho mfowasibiya mfowethu. Sisi wami sicela usiqalise usibeke esithombeni nje ngodaba lakho uqale eqaleni sikuze ukuthi yini imbangela yokuthi uzobhalela iMasibuyisane show, yini imbangela yalokho sisi wami? Shuthi into engenza ukuthi ngibhalele le show ingoba ngifuna uku-expose noma ngeke ngize ngilisho igama kodwa ngoba umnikazi wesitori ngiyamazi ukuthi uyayilalela lezi zinto and uyathanda ukulandela amashow kanje, uzobona ukuthi lolu daba liqonde kuyena. Ilokho nje engingakusho. Kuyezwakala sisi wami ukuyavela la ukuthi ngathi ufuna uku-expose someone kodwa futhi ngiyazama usho ngegama. Sisi wami sicela ukuthi nje uvele uhlalele udabeni ukuthi yini indaba inkinga kwenzakalani sisi wami? Shuthi-ke lana-ke la engihlala khona la e-Richmond Farm kunalento leyo yokuthi kube namasonto laba bahamba amatende nje labo bafundisi labo. Shuthi kwafika-ke umfundisi-ke obekade efika namatende basindisiwe. So mayifika lo mfundisi wangi-approach-a washo ukuthi uyangithanda and nami-ke ngasho ukuthi ngiyamthanda. Sithandane naye ngo-20 kodwa nje umntana uzalwe Okay sisi wami ngiyabona ngathi ubanjwa namalimi sisi wami. Futhi le ndaba ibuhlungu kakhulu mfowamkwena. Ekuthenini uthandane nomfundisi nihlangana nomfundisi esontweni? Umfundisi sihlangane naye esontweni because bengasebenzi mina. So nami bengithi mengabe ngiyesontweni ngiyoyicelela nje umsebenzi because bekade kuthiwa uyabasiza abantu abaningi abangasebenzi nabafuna iy'ngane kanjalo kanjalo. Nami-ke ngase ngabona sekuyithuba-ke lokuthi ngiye khona kulelo sonto lakhe-ke kanti la sohlangana khona-ke sathandana-ke. Ekuthandaneni kwethu wangitshela ukuthi yena unkosikazi wakhe washona. Mengabethi unkosikazi wakhe washona saqhubeka nje sithandana. Obekusiphoqa ukuthi singabonaneli endaweni ngoba ubethi abasebenzi basesontweni lakhe njengama-asha azombona. So kungcono into yethu siyenzele ey'ndaweni. Mfowamkwena ngithanda ukudideka la uthi usisi umfundisi bengafuni ukuthi babonane ngala kunethende khona shuthi e-Richmond Farm. Shuthi sisi ngamanye amazwi ngiqonde ungitshela ukuthi umfundisi kahle kahle ubengakuyisi kwakhe ubekuthatha ethi mhlawumbe niyobhukha somewhere noma bethi bangafuni nibonane la azobeka khona itende ubekuthatha nihambe niye kwakhe noma beniphume? Yebo bhuti wami kunjalo besikade sibhukha ngoba kwakhe mina bengingakwazi nakubo angikwazi. Mengidinga nje bekade sama sibhukha siya ko-Bayside sey'ndaweni nje lezi ekulala kuzona. So manje ngixolise nje nahlangana esontweni kwakwenziwa inkonzo yangesonto but wa-end up
senginenkonzo sekamereni sontoba. Angikho lapho sesami angizeli uzokujaja. Solalela udaba. Okay ke. So manje kwenzakalani ke emva kokuthi ngigcine senibukhile amahhotela yini kuqhubakalani kwenzakalani? Into eyaqhubeka bhuti wami saqhubeka nje sathandana kwamnandi. Elokhezayo njalo-ke eselokheza njalo emasontweni kamatende-ke eselokhu elibekile nje ukuze sizobonana. Ekuhambeni kwesikhathi mina ngakhulelwa. Awu. Mase sengikhulelwe ngimtshela ukuthi ngikhulelwe, waqala wehlisa iy'nyawo angabe sanginaka. Ngamtshela futhi ukuthi sengibelethile. Wabeleka wangabe sangena wangibhlokha ukuze nje ngingambangeli isicefu. Mana-ke ukhulelwa nje awukaze nelilodwa ilanga uye kwakhe? Angibengakaze ngiye kwakhe, besibonana nje ey'ndaweni lezi ey'khokhelwayo. Okunye mina engifisa ukukuthola since uthandana nomfundisi njengoba ungakazi uye kwakhe, abakini labo ohlala nabo bebazi ngalo mfundisi into yakho naye noma bebazi ukuthi nje umzali wami? Cha, akekho umuntu obewazi ngento yethu, thina sobabili besisazi into yethu kuphela because besiyifihlile ngoba nayo benzela isithunzi sakhe sesisontweni. Okay siswami. Pho manje ngezwa naqhubeka wamtholela umntwana. Okay, kwenzakalani ke the time usumtholela umntwana umfundisi? Umntwana-ke ngimtholile uthe esena 5. Wabuya futhi yena umfundisi wangifonela wathi uyasazi isitori sami ukuthi angisebenzi, yena akafuni ingane yakhe ikhule kanzima ibesebenze right. Ufuna ukuthi ingane yakhe iyohlala noma wakhe emakhaya and uyena umuntu ozoyinakekela ingane. Ngaphambi kokuthi ingane iye emakhaya, since umfundisi bekade ehosha iy'nyawo kuwena, so since esolile ukuthi ukhulelwa, ngabe umfundisi yena ubekhona okuncane ungamasenti akuphosayo? Kancane Sontoba, ngisacela futhi uqale phansi umbuzo siswami. Umbuzo wami uthi la siswami, since umfundisi wamtshela ukuthi ukhulelwa wasehuqisa iy'nyawo mhlambe zokuthi niyobhukha, ubekwazi ukuphosa ungamasenti okuncane ukuthi ingane ikwazi ukuphila? Cha, njengoba ngishilo bhuti wami ukuthi wangibhlokha. Ayikho into ebekade yenzeni. So emveni kokuba-ke abuyile ngokuthi uthi ingane yakhe ifisa ukuthi iyohlala emakhaya, iziphi iy'nyathelo eniy'thathile nina nobabili noma kwenzekeni lapho, wenze njani? Mina ngivumele phezulu ngoba phela ngijabula ukuthi ingane yami sizophila impilo engcono since ngisazi isimo sakhe nestatus sakhe sokuthi umfundisi secondly u-right, ngiyazi ukuthi u-right empilweni akashodi ngalutho. So ngabuka ukuthi ingane yami isizoba nesase right uma futhi ihleli nobaba wayo because uwumfana vele. Okay, so manje ekuthenini akubhlokhe sicela uqhubeke naso isitori siswami. Kwenzakalani-ke njengamanje ekuthenini ukuthi akubhlokhe umfundisi? Ungiblokheni kwakhe, into ayengiblokhele yona ukuthi mina ngimbangela isicefe, ngifuna izinto zengane and uyabona ukuthi kuzogcina sekwaze nonkosikazi wakhe. Since kumina ayethe unkosikazi wakhe sewashona, engicabanga ukuthi shuthi wayibona ukuthi uyoze ambambe. Okunye mhlampe kwamkwena engifisa ukuthola, since ingane-ke umfundisi ebuyile nomama wayivumela ukuthi cha umfundisi akayithathe ingane iphi yona njengamanje, ngabe uyayi-check ukuthi iphila kanjani and ubudlelwane bakho nengane bunjani since usuvumelile ukuthi ingane akayithathe? Isitori sami-ke silapho-ke bhuti wami ukuthi ngamnikeza ingane wayithatha wathi uyohlala nayo-ke kubo-ke iyohlala noma wakhe since uma wakhe ehlala yedwa. Wayithatha ingane yami yahamba. Ingane uyithathe ina 5. 5 years? Yes. Yebo, uyithathe ina 5 years. Yahamba ingane. Mehamba manje ina 9. Kodwa kulo 5 years eyithathile mina leminye iminyaka bese kungasakhona ukuthi ngiyibone ingane yami. Bese kungasavumelekile ukuthi ngifone. Uma ngimfonela ngimbuza ingane uthi busy, akanaso isikhathi, ingane ihleli kahle la ikhona inoma wakhe. Ngithi mina kuyena ngicela ukuthi unginikeze i-address yala ehlala khona ingane ukuze ngizokwazi ukuthi mina ngihambe ngiye enganeni. Since wena ungafuni ukuthi wena ungihambise, mina ngizokhona ukuyihambela. Ama-taxi ungiyalele nokuthi kephi ngizohamba mina ngiye khona.
la kuhlala khona ingane. Yes, ngangifuna lokho. Wanqaba-ke. Enqabeni kwakhe, umakhelwane wethu ngase ngamxoxela cause usebenza nabo abasebenza sisekhaya. Naye ungomunye wama-asha asesontweni lakhe. So ngase ngambuza-ke ngase ngamxoxela istori-ke umakhelwane wami. Wasethi hhayi uyamazi unkosikazi wakhe, uGayi. Senenkosikazi kuthiwa nkosikazi. Unonkosikazi mambani? Unonkosikazi, ubekade emfihlile unkosikazi wakhe ngoba efuna ukwenza lokukhohlakala kwakhe. So uma ngabe ngilokhuza ngiya kuyena unkosikazi mase ngiyamchazela-ke umakoti wakhe ukuthi kunesimo esikanje esenzeka kanje and lapho kufaka ingane ayithathile wathi ingane iya kumawakhe. Manje akafuni ukungiyalela la ingane yami ekhona, so mina bengifuna ukuthi ngiyobheka ingane yami. Sesisithi isikhathi ngingayiboni ingane yami, akekho umuntu esazane ongafuni ukubona ingane yakhe. Muthi sesiside isikhathi ungayibona ingane sekuneminyaka emingaki? Njengoba ngisho futhi ukuthi ingane kulo nyaka ina-9 years, yena wayeyithatha ina-5. Unovoye zonke. Oh yes. Okunye mpokamkwena la uvela mina kumbukeli kuvela ukuthi la le ngane lena le time ayithatha la kusisi ayihambanga yafika la umfundisi ahlala khona nonkosikazi. Yeah. Ngoba kuyavela kumbukeli lapha esekhaya nosisi uyakuveza ukuthi cha ingane wayithatha futhi nonkosikazi akazi ngale ngane kodwa ingane yathatheka yayohlala kubo futhi la kuhlala khona umama amzalayo umfundisi. So manje kuqhubakalani-ke since ingane ungayitholi? Kwenzakalani? Hayi-ke udaba-ke lase luyaqala-ke liyaqina ngoba phela unkosikazi wakhe akayazi ingane yami, akaze azayibona. And umfundisi akanazo iy'ngane, okusho ukuthi ingane abenayo eyami. And kuthiwa akanayo uma wakhe kade ashona. Shuthi emshadweni wakhe umfundisi akayitholi iy'ngane. Iy'ngane wayithola, ngicela ukusebenzisa igama, wayithola ekhwapheni okuwuwena. Nakho eyitholile futhi ayizange ifike kunkosikazi ukuthi cha nkosikazi manje sekukhona ingane ngiyithole ngaphansi. So manje ingane kwenzakalani? Isahlala nawo, uhlala nawo umfundisi shuthi njengamanje. Ilapho engifuna sifike khona bhuti wami okuyikhona okuqine kakhulu ukuthi ingane yami unkosikazi akayazi, ayikho futhi kuyena, nomama futhi akekho uma kamfundisi, kuthiwa kade ashona uma kamfundisi. Umfundisi akanawo amakhaya. Umfundisi akanawo umndeni? Akanawo. So mawulandela sisi wami udaba ngokuthola ukuthi umfundisi akanawo umndeni akanawo amakhaya, ingane amahelezi abantu abakutshelayo bathi sekhona emhlabeni saphila noma kwenzakalani? Kwenzakalani ngengane? Shuthi-ke lapho-ke ila ngiqale khona ngabika ekhaya yakhe, ngabikela u-anti, ngabikela umkhwenyana ka-anti ukuthi la njengoba ingane ayithathe ubaba lo bengizwana naye, cause phela ingane bisiyaziwe ekhaya bisikhona, iyamukela and naye vele uyaziwa ukuthi ukhona. Ngase ngasho ukuthi la isekhona uthi umakoti wakhe akanayo umama, akanawo amakhaya, akanamndeni, yena nje uwazi yena. Futhi akanazi iy'ngane naye bebengakabi nazo iy'ngane. Sisi wami, iphi ingane? Ingane uma ngabe-ke sengimtshelile u-anti noma nomkhwenya wakhe, wathi umkhwenya anti kufanele sihambe sekumuntu obonayo ukuze sizokwazi ukuthola ukuthi ingane kwenzakalani ngayo. Sahamba-ke safika khona, uma sifika khona umuntu obonayo wathi ingane kade yashona. Shu. Indaba ezimbi-ke leyo mbukeli esekhaya kuthiwa ingane ayisekho emhlabeni. So uma senihambile mhlampe-ke nithole ukuthi ingane ayisekho emhlabeni bathi ingane idliwe yini, ngabe umfundisi khona la isekhona noma yaba kwengozi noma umfundisi khona akwenzile ukuze ingane ishone? Ingane kuthiwa ingane wathola ngayo, so isikhathi eside ingane yami isebenza, mina ngingazi. Mina lokhu ngihleli ngithi ingane yaphila.
iy'ndaba ezimbili kodwa ungakhali siswami ngoba sesikhona nababukela emakhaya bazi ukuthi ukusilekelela. Mbukela usekhaya izimo lezi esibhekana nazo ngathi nje kumbukela esekhaya kulaba bafundisi bamasonto laba bangibeka amathenda mhlambe kumele uyazi i-background yakho umuntu ukuthi usukaphi ngaphambi kokuthi uthathe iy'nqumo njengoba manje siy'thola sikule nkinga ebhekene nalo sisi. Umbukela esekhaya ngamlekelela kanjani usisi kule nkinga abhekene nayo? Iziphi iy'nyathelo kumele ay'thathe? Kodwa-ke sisi wami emva kokuthi ingane kuthiwa bathwala ngayo umfundisi, wathwala ngayo emva kwesikhathi esingakanani nothola ukuthi kuthwalwe ngayo nini? Shuthi phela noma engachazanga nje ubaba lowani kodwa kuyabonakala uma ukuthi ingane umakoti akayazi shuthi ayikaziziziye kwakhe wayithatha nje wayisa lapho ayikade yothwala khona wenza leyo nto ayenzayo. Mina nje kumina belokhu ethi ingane i-right kumawakhe. Cha, Sonto mfethu udaba lubucayi kakhulu, lubucayi ngale ndlela leyo ukuthi okungenzeka ukuthi umfundisi wathwala nangomndeni wakhe. Yingakho nje umndeni angabona angaziwa futhi nalasa lapho. So mhlawumbe umbukele esekhaya kusisi singazwelana naye kanjani bafisa simlekelele lenkinga abhekana ngoba nathi sibuyisana i-TV show siyafisa ukuthi bafowethu sibeke isandla size kule nkinga abhekene nayo mhlampe ahamba ama-counselling umqondo uzozama ukulibala kule nto eyenzakalile. Ya khona mbukeli sacela ukuzwa kuwena lapho ukuthi wena uthini wakho umbono ngalento ehlakele usisi noma kuthini okwakho ukulekelela ngoba manje usisi usesharile istory yena ushilo wathi ufisa uku-expose lo muntu amshoyo umfundisi kodwa manje afuna umgagula ngegama ngenxa umfundisi usanalo ibandla. Usanalo ibandla likhulu futhi ibandla lakhe and mengabe ngiye emaphoyiseni angitholi ukuthi isizakale liyaphela icala. Sonto bafethu thanda ukuba nzima. Yayithanda ukuba nzima kodwa mhlampe-ke asibambela kwanamhlanje sivumele esekhaya ukuthi uzothini lapha kwe-comment section and sinethemba lokuthi imibono yababukeli izosinika isixazululo saleli ndaba ngoba kuyavela ukuthi noma usisi elifake emaphoyiseni icala lengane vele kuphelele emoyeni. Sombukele wena usekhaya ngabe uthini? Ngabe usisi ngamnceda kanjani? Siphinde sibonge umbukeli ukuhlala nawe ukuze kushaya lesi sikhathi la khona usuyizwele khona udaba likasisi. Sisacela ungakhohlwa ukucofoza usubscribe, ulike, ucomment sohleze sinikeza zonke iy'nhlelo ezintsha ngawo wonke amaviki abakhona. Ngakho mbukeli asithi siyabonga.